ngithengela amacici. Ya. Ngiyabonga yazi. Uwathenga kuphi? Ngathenga lapha. Ngiyabonga yazi amahle. Mara singinawo already wangithengela. Hayi nje yebo. If in return, because I don't have any money. I didn't yes, ukuphi umngane wakho udina? Uleyo ngoba since siyasekhaya kibo. Yeah. Nami umlelesi ngigcina like I think uzola ngisi. Akasinzima kaphumule. Yeah. Since sibhaya ama-exam nala ngaphandle kusekho sevuma. Ukuphi umuntu wakho? Udwa mina ngimshiye endlini. Asanda sobheka unolwazi vele yazi umnganami. Unjani? Hayibo wangihakala kanje. Hayi, manje kusakhamba into. Ucabanga izinto nami. Ngimqabele. Hey, ngaze ngabhoreka la ekhaya. Ngathi ngayobona umlondi. Ngiyobona umlondi ma. Hayi. Intombazana yini? Hayi. Kolazela uma Sibusiso ngizokuceba. Sibusiso ngiyamtshela uma. Uthi ngiyaceba lemgida kuma. Hayi lomfana iyahlupa lo hayi. Mfethu. Khamba. Hey, bofuna mina vele. Akona nje masiba ithini iplane yanamhla asibaye. Ithini mfethu. Azi mina mfethu sengibuya le entabeni mfethu ngifuna lamajida mfethu. Athi ngebhola ngazi kanjani ithi kusasa igame. Ya, bemina sidlalile. Mina sidlalile.
indaba yezolo wayi-Chester nawe sengufriend manje. Ungakoteli indaba yezolo ngizochatha umuntu oyi-1 futhi sichathwa ngomuntu. Bengidlala mina wena wayethatha serious. Yeah, some is your vampire. 1 rand 5 minutes. Hello, singing on my popcorn. Ukuhamba manje ngathi ngavele ngibuyele ngingene phakathi emanzini ngoba manje ngikhathele ngempela yazi lempilo ngiphile kabuhlungu yazi la ngihleli la eBafati yazi wathi ngivele ngihambe ngempela ngingasalibala Wenzani ngomkwenzani ndoda ungasondeli ngomkwenzani awulinga usondele la wasondela ngeyiposa la ungayenzi yona ngeke ngasondeli uyazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yami ngicela ungidedele ngiyekele ngcono ngihambe ngiyekele ngapha ngiyakwazi ukuyeka mfethu ngiyakwazi ukuyeka lapha ezulwini ufuna ukuhamba nami ngidedele ngapha ngicela ungiyeke mfethu ungayenzi lento cabangela abazali bakho mfethu yebo qinisile kona abazali bami bayangidinga bayafuna ukuba nami empilweni yami mfethu ungayenzi lento mfethu cabangela abazali bakho uqinisile abazali bami bayangidinga empilweni yami ngenzile lento ebengifuna ukuyenza yini ucabanga ukuyibulala mfethu ngiyazi kulesimo engiphila kusona akukho right kumina sengihlukumezeke kakhulu sengibonile ukuthi kungihlukumezile lokho emoyeni kwami kungilimazile kakhulu bengifunze ngaba ngisekho lana fanele ngabe sengisethekwini la ngikhona mfethu asahambe mfethu la yabona injani le ndawo asahambe la sokuqhamuka inyoka la kulungile asahambe sibusiso mfethu Hayi kamba la. Uyaphinda uyabheka inkomo lapha esu2. Awubona usibusiso la. Sibuda amabhukhado. Avani uyagula madoda Uzenzani engula manje? ebese ngibuye yosizomeza phaya bese uyibulala madoda Oh, but umenze na yedwa mfethu umethi lo no mfethu. Hayi ngomkhithalona. bese uyibulala laphayana mfethu ngiyosiza yini awazi ukuthi umenza akasaphilile la mfethu angimazi ukuthi mina nobheba ama-drugs noma wenzani ayizizwe madoda Mfethu asina sambeni sombhelo fana ukuthi unjani asibayeni Manje mina ngithukile umenzi